Asibingelele bonke abalandeli ngaphansi kweFacebook yethu yoMsamo Institute kanjalo futhi nabalandeli ngaphansi kweFans of VVO kanjalo nabalandeli ngaphansi koMsamo Encounters. Sibonke kakhulu ukulandela kwethu izinkulumo zethu esihlale sizixoxa. Namhlanje ngithanga ngikhethe isihloko esihlupha abantu abaningi ikakhulukazi kinina ntsha ensazogana kumbe niganwe engathi ukucaca kumbe nicacelwe. Nansi into engifuna ukuyihlukanisa. Lokho enikubiza ngokuthi white wedding akukho ngesintu. Umshado wesintu ophelele umgcaco. Ngichaza ukuthi lapho kunokuthi uqale nge-white wedding, ungaqala ngesintu sakini senyongo lapho uthela khona umalokazana wakho uphelele lo mshado. Usungagcina nge-white wedding ngoba ukhumbule ukuthi colonization mayifika iyashaya lapho utsamuke lokwabo sifake lamaringi esiwafakile ezandleni kanti ayengekho ngesikhathi zakudalo. Bese ngithi ke ngene esihlokweni ke sithi ke manje ke kukhona abantu abaye bathi ngeke mina babumkhize ngishade kumbe ngishadelwe ngoba ubaba noma bashadanga manje kufanele ngiqale ngishadise ubaba noma. Akukho lokho iphuthe elikhulu lelo ngoba awazi ukuthi ubaba wakho noma wakho babengashadi ngani baphelelisa izinkulumo zabo. Wena into eyenza ukuthi mhlawumbe kungaba inkinga ukuthi ushadelwe kumbe ushade ukuthi uma ubaba wakho noma wakho bengacacelananga. Inkinga ukuthi owakabani wakhokha amalobolo ubaba wakho waqeda wathi tu waseyobhala nomama wakho bashada ngomshado omhlophe bangacacelana. Wena lapho inkinga yakho onayo owakabani isibongo owakuboka ma wakho wena. Kunokuthi ke ushadise ubaba wakho noma wakho kuyinto engekho imfeketho. Yenze nje lamalobolo alobola uma wakho. Wena kufanele ukuthi ongenani uye ekhabo ma wakho bayokhipha bakufaka esibongweni sika baba wakho. Nguyeke ukuthi ushadise baba wakho noma wakho. Ngizama ukuthini na? Ngizama ukuthi uma ubaba wakho noma wakho they had a white wedding. Therefore, use those lobolas. Go back ekhabo ma wakho bakhiphe ngembuzi wena bese bekhakha baba wakho bakufaka ngembuzi bayakuphelelisa bamiyeke ubaba noma. Hayi ukuthi ubashadise. Into eyenza ekuthiwe ngeke ugacelwe kumbe ushade ubaba wakho noma kubengashada kusuke kukhulunyelwa ukuthi owakabani wena. Sengitshelileke impendulo ukuthi yenze njani. Bese kuba khona lento ukuthi ukhokho nokhokho othile azange agace kumbe umkhulu nogogo azange bacacelane ngakho nawe ngeke ukweshadisa bona kuqala ayikho leyo nto. Okwesibili bantu benkosi indaba yokuthi mhlawumbe ubaba wakho noma wakho sebashona bashadise sebahamba akukho lokho. Kulungiswa kanjani na? Kuyagezwa kuhlanjululwe ngembuzi bese uyaqhubeka nempilo. Ngakho ke bantu bakithi hlukanani nokudlala abantu abathi ganisana abazali benu. Uyothini uma ngabe uthatha ubaba wakho umshadisa noma wakho babengashadananga bona? Uyafika ubaba wakho ngephupho athi hey wemntanami wenzani ungushadisa nomuntu engambamba nendoda engcolile? Angiyifuni leyo nto. Ngakho ke amampunge lawo zikhona izindlela zokucusha lapha. Thatha umuntu ongumlanjwana lawo ma wakhe nobaba wakhe bengazange vele nje benzelana lutho la ubiza isibongo sika ma wakho. Chaza ngeke ushade? Uyashada ngesibongo saboka ma wakho uqhubeke nezingane zakho uzale zibiza isibongo saboka ma wakho. Kumi lapho size sihlangane ngokuzayo ngikholwa ukuthi ke niyothumela imibuzo futhi sikwetshise lokho.